Uyabona abafana bakithi nazi ezinye izumbulu ze-Orlando Pirates ey'lokhu y'khula nje kancane kancane. Uyabona lo mfana lo meke bamnikeza ithuba lapho ku-Orlando Pirates, lo coach we-Orlando Pirates meke wamnikeza ithuba sisenkingeni bafana bakithi. Lo mfana lona uyalazi ibhola and akanqeni futhi ukushaya ukhipha noma inini noma ikephi uzoshawa nje ukhipha. And ngiyafisa ngempela i-Orlando Pirates imnikeze ithuba lo mfana, kodwa nje kubuhlungu ukuthi uyobe sehlukumeza thina, yabo, ngoba cha lona ibhola abafana bakithi uyalazi lo mfana lona, udinga nje kuphela ithuba mase kuyakhalwa ngoba hhayi enye investment le Orlando Pirates, izumbulu ze-Orlando Pirates lezi. Hhayi bafana bakithi umfowethu nalo mfana lona, hhayi Orlando Pirates yenze sure and ibe nenhlanhla-ke bafowethu Orlando Pirates yokuthola abadlali abo-cream eduze kanje. Hhayi yabona abafana bakithi amabhakabhaka asazomhlonipha lo mfana lo uma kwahamba umfukeni, ngiyanitshela.